Sanibona, phinde ngibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu nangaleli hora. Bantu baNkulunkulu sibonga umdali wezinomhlaba osasithandile, osasibekele, osasenzele umusa nobubele ngenkazimulo yakhe nangamandla akhe. Udumo njalo malube kuye, udumo njalo maluye kuye. Yazi uNkulunkulu uhlezi ezosibonisa izinto ezinkulu ngoba yena ubona ifuture. Cabanga uNkulunkulu ebona thousands and thousands of years kusukela manje ukuthi kuzokwenzakalani. Thousands and thousands of isikhathi ukuthi kuzokwenzaka 1 no 2 no 3. Abese yazama afike ngabaprofeti, abaprofetikazi emaphushweni, izithunywa zonke ezokutshela into ezokwenzeka, ezokutshela khona izosiza wena. Uzofuna ungasizakala? Uzofuna ukwenza njani? So sihlezi uNkulunkulu ethanda ukusixwayisa ngezinto zonke esiyaleza. So nangaleli thuba nangalomzuzu ngilethe nje umyalezo wesiprofeto ngephupho engabanalo elicacisa ngokugqamile ukuthi isikhathi indlela esesigijima ngayo izinto ezizokwenzeka zizosimangaza, izinto esizobona zizosethusa. But it's very unfortunate ukuthi kuzona zonke lezi zinto ezizokwenzeka sizoyibona abantu bazokujabulela, abantu bazokuthakasela, abantu bazothatha ukuthi awukwalula nanani impilo isi-right siya-upgrade i-technology kanti lutho, kanti kufa kwabantu. Kanti ila ilevel yobugebengu inyuka khona, ila ilevel ye-personal life yakho igcina ibe isabalale, ingasaba personal, ingasaba private, but ibe public. Ila uzogcina khona kwaziwa ngawe ngayo yonke into, uyembulwa unganakile, uyagqama ungaboni, ngongathandi nongongafuni. Kanti kakhulukhulu sesiphila esikhathini ngizothi esibhidayo lapho khona yonke into kumele ibe private sevele yaba public. It's like for an example into kumele ibe private like amagauni ama-night dress, into kumele ibe segumbini ibe sekamereni. But manje sebeyaphuma emgaqweni namagauni, akusendaba zalutho, akusasho lutho, akusanandaba. Sebeyazenzela umathanda abantu ngendlela abafisa ngayo, ababona ngayo, abalangazelela ngayo. Sesiphila esikhathini lapho khona yonke into isi-publicize. Even ucansi into ekumele ibe private phakathi komuntu oshadile owesilisa nomuntu oshadile wesifazana abashadile mele bayenze, benze bekhanda umntwana, bekhanda uthando. But sekuzohamba kuhamba kube into eyenziwa nombani njengoba sekuvele nje manje siyenziwa izingane zijola phambi kwabantu. Kuzohamba hamba kujwayeleke nocansi, izingane zihluleke zithi ziyaqabulana lapha ehlathini, zisaqabulana lapha emgaqweni, zivuke zonke izinkanuko zime ngenyawo bafisa ukulalana khona la. And bazobe bengasabheki ukuthi khona umuntu obukayo, khona umuntu onendaba, khona umuntu obhekile, khona umuntu omdala. So what? Free country. So in everything ina yonke into isizovele yenziwe nje isinoma kanjani kungabi indaba salutho. But uJehova usibonisa zonke lezi zinto efuna ukusixwayisa, efuna ukuthi sidede ebini, efuna ukuthi sazi ukuthi kuzokwenzakalani, efuna ukuthi siqonde ukuthi uJehova ushilo, uJehova uyalile, ukuthi noma seyifezeka iprofethi noma sekwenzeka sazi ukuthi uJehova ukhulumile. So ngomhla ka-8 November ngiba nephupho elizohamba esihlokweni sithi because uNkulunkulu ubekade sicacisa manje isihloko ukuthi iminwe yakho uqobo lwakho. That is why yonke into engawe isizoba public ngendlela esimanga. Uthanda ungathandi. Because zonke izinto abantu balebelethekisa kancane kancane. Uthi ayina i-app efonini yakho yasebhank uzongena ngobuso bakho. Uyitshela ukuthi hayi into right yazi kuyasiza kanti lutho kwaziwa ngawe. Uyitshela ukuthi ku-right ama-fingerprint wakho kanti lutho kwaziwa ngawe. Uyitshela ukuthi into right ngelinye ilanga kuzokufuneka washo njalo quote my sister Celestial wathi ngelinye ilanga kuzofuneka ngisho inwele zakho. Kufuneka yonke into ehlangene ne-DNA yakho. Ngelinye ilanga kufunakala amathakho. Ngelinye ilanga bathi ngalomyalezo ngalethuba nangalomzuzu bese nje discuss iphupho ngiphupha ngibona ngihamba endleleni ngifika endaweni esesitolo, isitolo nje singasemgaqweni khona nje la emphakathini endaweni esemakhaya. Mangifika esitolo ngihamba nabantwana, ngihamba nomfowethu nomunye umntwana womngane wami ngimbelethile. Base sifika kulesi sitolo ngithi hayi thathani into eniyithandayo ngizokhokha mina. Lapho ngiphethe imali I think ku-R10 esandleni sami. So bathatha abantwana bathathe and for a matter of fact mabethatha izinto bathatha izinto zamashumi yabo, ama-chips, omashumi, umfowethu athatha uchocolate, athatha amakheke. Ngithi ngiyabuka hayi lezi zinto vele babili. But kuthe sekuround over
it was 76 rand. And ngonganaki ngithi avele Nkosi yami ngiyispoilela ingane nani. But ngithi ngiyabuka ngino 10 rand kuphela. Nginganaki ngithathe ngithi hayi ngizoswap ikhadi lami. Athi nje lwabhuti asikho isidingo sekhadi. Une app kwikhadi lakho ngithi yes. Ikhadi lakho abuza imibuzo nje egeneral esemabhenki. Abese ethi hayi lethi isithupha sakho. So uma ngithenga ngilethe isithupha sami kuqhamuka khona lama calculator lawa asebenziswa ezitolo. Yabona ama calculator lawa angazuthi amkanje ngaphambili bese bayinde engazuthi lapha ithanda ukuthi igobe lapha ngaphambili. Yes, athatha into kanjalo engazuthi leyo calculator ke leyo. So afika ichofa bhalo 76 rand lo phumile ekumele ngokhokhe. Ebese athi letha umunwe wakho. Ngiwulethe lapha phathi engazuthi u0. Ufaka umunwe wakho lapho and then immediately akafunanga ngisho iphini, akafunanga lutho, yavele idonsekela same time ebank. Ngathuka isimanga ngathi ini ngomunwe wami akufune ngisho fana nalento leyo kuthepha this card to ikhadi la thepha alifuni ngisho iphini yakho livele kuthepha bese imali yayidrowisheka automatically ebank lakho. So kulokuthi ayicacise ngalo myalezo ukuthi there will come a time lapho khona le technology ndini uzokwazi ukuthi ufake nje umunwe wakho. And then mase ngibukisisa ngithi hayi bhuti ngicela ungichazele kahle kwenzeka kanjani. Avela aqhamuke nento engazuthi iPad. Le iPad le it's like ukwazi ukufaka ikhadi, ukwazi ukufaka ngisho ifone phakathi kwi-iPad. Sonke siyawazi ama-iPad ukuthi la mafoni ayiqemba amakhulu. But emaceleni kwazi ukufaka i-memory card kuphela nekhadi. But kule iPad ufakwa ikhadi lasebhenki. Kufakwe ifone yona le iziqembe sakho iPhone kufakwa Samsung Galaxy A02, A5470 ubani zonke inhlobo zamafoni. Ngibe sengithi mina kanjani yenzeka kanjani yonke lento. Athi hey technology siswami. Ngithi mase ngiphuma futhi kuyikhana ubuye umqondo uthi hayi man. Kulesi sitolo ingane into ezithengile angimele ngabe zingibize ngcost imali engaka. Only ingqondo sibuya after sekwenzekile uthi hayi man. Kwenzeka kanjani ukuthi lezi zinto zidure kangaka? Number 1 isemakhaya la. Number 2 lama chips leyo they are supposed to be 1 rand. Asewuba 20 rand. Number 3 chocolate low supposed to be 5 rand 6 rand. Umalini mandos rondo akashpa kanjani to 76 rand. So bantu bankulunkulu kunokulutheka nokulahlekiswa nokudicilelwa phansi kwabantu okuzokwenzeka okwandayo ngalokukhula kokuupgrade kwetechnology, ngalokukhula kokwanda kwezinto ukuthi wena uzoza nomunwe wakho nje kuphela kanti cha uthatha yonke into yakho. Kwazi bani ukuthi uzobhala imistake mhlambe kumele abhale u5 rand. Actually for a matter of fact uNkulunkulu ayicacisa njengamanje luyabhudi la bekumele mhlase babhale 15 rand but wabhala imali enkulu isihambile. Eluqala phansi uqiqe amabhenki imali reverse ubuyele emuva usuka reverse 50 rand. Izo zonke izinto ezama scam lezi, izo zonke izinto eziluthekisayo lezi, izo zonke izinto elahlisayo lezi. So sesangazi ukuthi kulula kumnandi impilo ilula impilo ingcono sesenza kalula sesivele siswipe sesivele uthi ngomunwe wakho khona la e-tuck shop ngoba nakho awunawo cash ngeke uzugijima uye edolobheni uyokwazi ukuthi ukhiphe imali ngomunwe wakho uzokwazi ukuthi uswipe ngomunwe wakho uzokwazi ukuthi uyidrowishele kwi-account yakho. Hello ngelinye ilanga uzothemela abhala u500 abhala u5000 uhambe wonke ibonus yakho. Ngelinye ilanga uzothemela abhala u50 rand abhala u50000 ihambe yonke imali yakhe ebank and ngeke azayibuyisela. Thola ukuthi ufaka lo munwe wakho awuyiphethe ngisho ifoni yakho ukuthi ikuripothele ukuthi kusekhamba imali engaka. Ufaka lo munwe wakho awunakile ihambe yonke imali yakho iyakubona labo maPakistan, iyakubona laba abadayisa benza zonke lezi zinto. Thola ukuthi awunakile wena ubhizi uyaxoxa nomngane wakho uthi uvele sisafaka imino afake iprice errong kunalebe kumele ayifake because abantu they are so ignorant kulesi sikhathi sokugcina esiphila kusona njengamanje. Bangafaki ngisho ama limits kuma bank abo angayilimit umuntu athi hayi ilimit 100,000 ubuhola u10,000 shuthi imali yakho izohamba njalo wena ngaso sonke isikhathi. Bantu vala nama bank end vala nama limits. Uyivali limit yakho ngabe sengamani ihlezi u0 uhlale njalo ugqiqa ufuna ukuyi-update uyi-upgrade efonini yakho because kuya-upgrade efonini. Vala ilimit yakho ukuze noma kuthiwa kwenzeka yiphi mistake ungahambi imali yakho esinom kanjani. Ilimit yakho uyivule mase uzohola nakhona futhi uyivule ngebudget, uyivule ngokubuka, uyivule ngezidingo. Uyazi ukuthi uzoya ko grocer uyivule ilimit yakho ibe 2000
uhambe yogross uzaze uzikalela ukuthi uzospenda exactly 2000. Wazi ukuthi uDecember okay ngibonasile 15000 ilimit yakho kodwa kubo 10. Usala u5 usalele inkinga izofika nanoma yinimi ngasophingana noma skip isikhathi. Ilimit yakho ibe ngaphansi khona kuzobe khona esalayo. Ingabe ilimit yakho ngaphezulu ihambe yonke imali yakho ngoba uzothi ususe bank lapho benza imistake babhala imali wrong ihambe yonke imali yakho. Ngeke uzukuthande lokho. So zonke izinto manje sizowenziwa ngathi zilula kanti iyona enye indlela yokuskema, iyona enye indlela yokubamba inkunzi, iyona enye indlela yobugebengu. Nanoma kungayona mhlawumbe emhloso ngaleso sikhathi but uzohamba kube njalo. Kuzohamba engabe usizo kube usizi. Kuzohamba engabe usiza kodwa ubuhlungu. Kuzohamba kube ukulahlekisa nokuluthekisa nokumosha zonke izinto. Because abantu abanaki ba ignorant. Athi sephuzile umuntu ebusuku usezothi vele ufaka isupha sami ngiyakutshela sidakwa bazoyithatha imali yakho ngamasibomu. Athi umuntu because abantu bayaxoxa, abantu they talk. Uzohamba uxoxe ngibona file mina 10000 wonke nje back lami awungiswayipele lapho. Bathi ayidingeka umuntu kuphela ufake ngempela umuntu wakho. Athi uno 10000. Bathi okay uthengani? Uthenga izinto za 50 rand. Alright awufaka 500. Ihamba 500 wakho. Uzorealize ususopa ngakusasa ukuthi hayibo siphuze sayiphuza yonke imali. Abantu abanaki, abantu bayaphuza, abantu ba ignorant. Ugcwele abantu abangeminkunzi nentombi yakhe ngakubamba inkunzi. Nowakwakho ngakubamba inkunzi. Angitshontshele ngesikhuthupa sakho nje kuphela. These fellow apps, these fellow things azikho right. Yes ungacabanga ukuthi kuzosiza kuzokwenza impilo yakhe ibelula ibe mnandi but khona la izogcina ilahlekise khona abantu baqaphelana ngokuba umuno wakho uqobo lwakho ungawe ngayo yonke into yakho especially imali yakho. Inedingo le mali. Ingane zakho ziyayidinga le mali. Umndeni wakho uyayidinga le mali. NgoDecember iyadingeka le mali. Ingane ifuna ingubo za Christmas. Kuyafuneka ukuthenga inyama amabraya zonke lezi zinto. Uyayidinga imali yokugibela inyanga yonke. Uyayidinga imali ekrosa. Uyayidinga imali konke uyakudinga. Uyadinga ukukhokhela imoto yakho, uyadinga ukukhokhela ibond, uyadinga ukukhokhela le loan, uyadinga ukukhokhela amashonisa. Uyayidinga yonke le mali. So ungabi careless ngaleyo ndlela. Because manje bonke kuhamba kungena emphakathini because abantu sebeyahlakanipha emadolobheni. Sebeyabona ukuthi okay emadolobheni abasawathemba ama-bank. Alright basebenzisa emakhaya. Sebeswipe emakhaya because benziwe cashback la. Yes, shop to shop cashback uyawuthola. But manje sizovela uthi ngomunwe wakho khona la ama-cashback ndini. Bese makwenzeka iphutha thola ukuthi lokudayiselayo it's either uzokwenza ngamasibomu noma mhlawumbe usisi omusha osanda kusebenza abhale imali eronke enganakile. Mele kuqhiqwe manje usisabalala usangane ekhanda usufuna ukuyibuyisela. Awe mawukhalisa maye ayisabuyele emuva. Ubugebengu buyaskema. Buskema bonke umuntu kwasisana. Kuthiwa hayi gogo kufuneka isithupha sakho. Awu kaphela usiyabonga abantu abami ngasisiza kwalula. Hey lapho ngikhohlwe ikhadi lami lempesheni nani sekuzokwazi ukuthi ngiyithole imali. Amanyala agcwele asabalele. Azokwenza isiqinisekiso sokuthi abantu bahlala emnyameni, bahlala belusizi, bahlala bekhala, bahlala bebalisa. Because leyo mali yokugcina mayisingasekho. Cabanga uDecember kade uno 20000. Uhambe wonke u20000 buthi uswipe u20 rand. Ihambe yonke bengafuni ukubuyisela. Ibank uthi uyazama ukuyakulona, uthi uyaqeqa ayireverseki imali. Qaphelani bantu baNkulunkulu. Kuze itechnology ngaphezulu manje ebanzi. Ezothi ngomunwe wakho nje mntanami, ngomunwe wakho nje mawami, ngobuso bakho nje sokwenzela yonke into ibelula. Kade ngeke ayi ngoba kunjalo. But kuzogqilaza, kuzokulimaza. So bantu baNkulunkulu into engaba isolution ukuthi hlala njalo ilimit yakho ingaphansi, ibe ngaphansi kwebudget yakho. Hlale njalo ungavumeli noma yini, ungaswipe nanoma kephi, ungenzi nanoma yini isimo kanjani, but uhlezi ugadile uqaphele. Even noma kuthiwa uyawuletha lo munwe wakho lapho ngoba uyayidinga lento osuke uyidinga leso sikhathi, ubukusisa ukuthi ubhalele lokho ngikuthengile, ubhale ngincama shiwi because ngifuna 50 rand kuphela. Ngabhala u500 ngephutha.
wenze sure ukuthi mhlawumbe it's either uyakuthenga khona lapho econtainer, uyathenga khona lapho kwiPakistan, uyathenga lapho kunanombani, uyathenga lapho eSpar, uyathenga nalapho ePick n Pay, uyathenga nalapho khona ebank nanoma ikephi. Ugade, uqaphele. Open your eyes, vula amehlo. Ayekho ozokuvula, ayekho ozokuvulela, ayekho ozokukhalisa mase singasekho, ayekho ozokuncesezela mase singasabuyi. Impilo yakho, imali yakho, isebenzele kanzima, ey'ngane zakho, eyokugibe eyakho, zisize wena. Ngoba uzokhala uzithulise, isikhali isimayimayi. So iminwe yakho, uqobo lwakho. Qaphelani bantu baNkulunkulu, nizisize nini. Ayekho ozonisiza, ayekho ozonilekelela, ayekho ozonisiza ekuthenini zonke izinto zibuyele esimeni. Ngoba ubugebengu bandile, bande sa technology. If abantu bekwazi ukuthi baskeme abantu, yabo if bekwazi ukuhlakala emakhompyutha, baskeme abantu, bakhanda amakhadi amasha. Ngokuthi uthole iphini nje sizokhandeka lelo khadi. Ngokuthi uthole information ngomuntu sekuzokhandeka yonke into. Bese uyakwazi ukukhipha imali yakhe azi noma engazi ithanda engathandi. The level yobugebengu isiyande to that extent. Qaphela, gada. More especially biyela yonke into yakho. Uthi usuholile, unxusa uNkulunkulu ukuthi ayibiyele imali yakhe isebenziseke kahle. Unxusa uNkulunkulu ukuthi akusize. Ungahambi singeke isidingo futhi ulibele ugcwale etown ngenxa yokuthi unemali. Because imali imele ihlalele ukwenza umsebenzi wayo, ihlalele ukuthenga ma kunesidingo. Nika lebele nibhuze etown ngenxa yokuthi nibonasile, bhuze emaphindana. Iya ngoba nakho uyothenga igross, ubhala ilist, uthenge yonke into ofuna ukuyithenga. Makubiza ukuthi uqashe imoto ulayishe yonke into ungalebele ukugibela up and down sonke isikhathi ngoba uzibeka engcupheni. Because umuntu uma enemali ubonakala ngokuhamba ehleni ukuthi awulo akahambi kanjalo, akahambi kanje, kodwa wasehamba kangaka unemali. Ebese ondlavini, ochansa, osibanibani bezokwenza njalo. Kuningi abantu baNkulunkulu ogcwele bathi uJehova ngokusibonelele kusasa singakaliboni singakalazi ufuna ukusiza thina, ufuna ukusiza mina nawe. Ithina esila emhlabeni, ithina esinamabhenki, ithina ekusebenzisa izithupha zethu, ithina esihamba kulo mhlaba, ithina esisenkingeni, ithina esisengcupheni, ithina esizokhala if singalaleli. So lalela uthobeke ukhona uzosisiza wena. So ngalomyalezo isiprofethi uJehova umdali wezomhlaba ubethanda ukuthi ucacisele ukuthi umono wakho uqobo lwakho qaphela. Ubugebengu qaphela. Ababamba inkunzi qaphela. Nabonke abahlalele ukuthi balwisa abantu iba alert ngaso sonke isikhathi. Ama-scam agcwele. Bonke bochwepheshe laba bahlala ngeyibuko kuma-computer whole day, IT specialist whole day. And manje abasahlalele-ke ukuthi bafuna izinto, information nani sebehlalele ukufuna imali yakho ukuthi yiphi enye indlela, yiphi enye indlela, yiphi enye indlela. And usathane ne-technology uzoba provider ngezinto ezizokwenza kube lula ukuthi bakwazi ukuthi bayithole leyo mali. Uzobakhandela information kube lula bazi ukuthi bengazuza kanjani. Because indlala igcwele, kuyalanjwa, akho umsebenzi. Imali sebefuna yonke indawo nanoma ngayiphi indlela nanoma kanjani. So zifune zisize wena ngokuqaphela ngokugada yonke into yakho. Nigade abantu baNkulunkulu December manje kuyaphithizela ematown. Manihamba ney'ngane niqaphelisise. Manihamba niphethe imali enkulu ufake u-5,000 wakho la, uqaphele ufake u-5,000 wakho ephaketheni, uqaphele. Iy'gebengu ziyaviva, zitrainekile manje uDecember la abantu babonasile. Funeka leyo mali yakho leyo yonke. Yonke angikhulumi ukuthi bakhiphe 2,000 kuphela. Cha, bazoyikhipha yonke 30,000. Sisale ngakubona ukhale uyithulise. So qaphela ugade. Ungathatha ukuthi ujabulile seyikhipha ukuthi nokuthi zikhiphe kodwa ugawula ubheke. Limit yakho kodwa uyigade. Even ngathi unika umuntu ikhadi ukuthi awukhiphele imali, uqaphele. Futhi manje seyisikhathi ukuthi abantu bazenzele. Ungasathuma abantu. Because uzothuma umuntu ngibanje inkunzi kwakuthi nokuthi uzothini. Akulona iphutha lakho uzothini. Zihambele wena wazi ukuthi inkunzi ubanjwe wena. Ngaphandle kwalabo abangakwazi ukuyisiza ogogo nomkhuluki. Sekuya understandeka. But umdala uzothuthuma ingane yakho. Mase manje inkunzi uzoba nenkinga because isitha sihlasela ndlela zonke inxa zokuthi just so that sizofinyelela kuwena khona kuzokhala wena. So uma kubanje inkunzi ingane yakho because ayihlakanipha kuwena uhlakaniphile, still uzokhala at the end of the day. So masibuyele enkosini sikhulekele konke, sinxusa ukuhlakanipha, sinxusa ukuqonda
bese sidedebeni sizisize thina ngoba ukuphela kuseduze, ngoba ukukhala uzithulise uzuzisola singasekho ijika nebuyele emuva. So nje inkosi ibenani, nibusise kakhulu enqinisa. Hlale nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda bongcwele. Awusibongele light yami izamile ukusurvive noma sekumnyama ngeqiniso kakhulu. Kodwa-ke ezinye inkundla zokuxhumana zikhona, uTikTok uLihle Ithemba, Instagram Lihle Ithemba Wende with Mzobe, Facebook uLihle Ithemba Mzobe. Lapha khona imibhalo for abantu ba-free mode, bese kube khona nama-short 10 minutes clips. Cela ndlulise nakwabanye bathole ukuphulukisa nokusindiswa. So umnono wakho, uqobo lwakho, qaphela uzisize wena manje uziphakade. Amen.